Sinibingelele babukeli bensizwe TV1 nabalandeli nje beyinhlelo zonke ze-TV yakhe amaphambili insizwe TV1. Ababukeli namhlanje ngiza phambi kwenu ngize nesimemezelo esizosiza abantu kakhulu esazakhuluma ngaso before especially sika December sophondo iswasho intelezi nebhodlela lenhlanhla. Before ngifike lapho igama lami uNkosi Sibonga ngamngadi host yakho yohlelo siyathokoza emakhosini ne-tell your story. Mbukeli wensizwe TV1 namhlanje nje wangishila ukuthi ngize nememezelo ezehlukahlukene ezintathu if zingekho 4. Esokuqala nje sithi siyinsizwe TV1 siyabonga kakhulu ngesupport osinikeza yona njengombukeli wensizwe TV1. Ngiphinde ke ngithi namhlanje ngizowethula i-competition yethu yokuqala ngqala ku channel. Our first competition le ezonikeza abantu ama-airtime ahlukahlukene kuhlukana ngokudepend ukuthi yena umuntu wenza umsebenzi onjani. Competition esinayo ihamba kanje. Siyinsizwe TV1 njoba sibonga indlela eziviwa ngama-video enviwa ngayo nina ama-video nangendlela encomenta ngayo kuma shows ethu. Sithe nathi asibuyisele kunina noma sithi nathi sikwazi ukuthi si-communicate sikwazi ukuthi ube khona sikuletha kunina njengababukeli bensizwe TV1. I-show yethu ihamba ama-subscribers noma ngithi competition ethamba ama-subscribers. Into ezoyenza ile namhlanje sizokhipha inombolo ebengathanda ukuyikhipha ngesimo sokuthi ngiyayisaba ipressure enginayo yabantu abangithintayo ezincingweni ngenombolo le sasenze ngayo ama-order khombo le uphondo iswasho uphondo nentelezi. So leyo nombolo leyo mbukelo wensizwe TV1 iyona nombolo ke le ekuyiyona nombolo engizoyisebenzisa mina personally ukuthi mawufuna uNkosi kamngadi uzomthola kuyona leyo nombolo. Ibhaliwe la screen njengamanje yonke into ofuna ukuyibuza yonke into ofuna ukuyisho ngiyacela ungithinte kule nombolo. Ngizoqala la before ngiye ku-competition esinayo before futhi ngiye kusimemezelo se-special esisha. Na into engikhala ngayo kakhulu abantu ngalivula ithuba ngathi ngiyacela umuntu othi ufuna udokotela othize noma ufuna insebenzo ethize angithinte akwazi ukuconfirma ukuthi uright yini meya lapho noma iright in lo ndawo yakuyo. So babukeli nginabo abantu abakhalayo nginabo abantu abancomayo kodwa ngiyasaba kakhulu kulabantu abakhala ngithe mina abantu abangithinte bakwazi ukudlula bona bekodokotela. Yes siyazama siyinsizwe TV1 ukusiza but njoba ngishilo ukuthi lokhu kuyasabeka ukwenza ngoba mina ngangingekho uya kudokotela uyokwenza insebenzo oyenza. Kodwa ke namhlanje ngikhipha i-personal number yami abantu baye kwamanye ama-video ami edlule bakwazi ukungithola. Angikulwisike mawungitholile kulo nombolo ongithole kuyo kodwa engikushoyo ilokho nombolo siyayikhipha namhlanje. Insika yesizwe personal number eWhatsApp ayo efonelekayo iyona le ngishoyo ukuthi ibhalwe la screenini. The reason why siyikhipha manje ingoba le competition esizoyiqala iyayidinga le nombolo ukuze ikwazi ukusebenza sikwazi ukuthumela abantu izipho zabo. Isebenza kanjena ke siyinsizwe TV1 sivule into ethe abantu sobanikeza ama-airtime nama-gifts. Into yenza yile mongo subscribe ukupressa nje usubscribe loya upress ibell le competition ngekwazi ukuyidlala. Ikusiza kuphi lento ngisho ukuthi sosebenza kanjani sizothi thina abantu abenze ama screenshot esubscribeile wase subscribeisa abantu bakubo noma bangani noma basondelene kuye bebe u10 wasenzela lokho siyinsizwe TV1 wasendela lezo i-screenshots zabantu othe mina sengilokhunjile ngomuntu othize onginikeza i-link noma onginikeza ukuthi subscribe ku channel. Lo muntu loyo kuyena owenze leyo nto leyo sizomnikeza airtime 100 rand. Ezinye izipho zizoyikhipha zizophuma kodwa kwamanje lo egqokile okubhalinswe TV1 nakho it's up for grabs nawo ezinye zezipho esizonikeza abantu sinayo kodwa ke leyo phone yangifuna ukukhuluma manje soyikhuluma mase sekwi special okwamanje sifuna abantu abazothi bona
mina ngisubscribe uma ngasubscribe ubaba ngasubscribe ingane yami ngasubscribe umkhulu ngasubscribe ekhaya menu 10 le competition yakho R100 sokunikeza bukhoma la ku TV abantu bazobona ukuthi lezi imali ziyafika kubantu labo lo R100 bayafika kubantu bama airtime ukuthi network yipi mawufuna ivoucher sikunika ivoucher mawufuna airtime sikunika airtime so ngiyacela mbukelo wentsese TV1 inombolo lesi screenini ngiyacela usubscribe abantu abawu10 usithumelele ama screenshot abo abeyashuthile bona bathi nangu cela umnikeze nawe cela umnikeze zaba u10 lezo screenshot thina guaranteed sizokunikeza R100 we-airtime mekudlula lokho sizobe sesikhuluma nawe singakuvashela ukuvashela sokwazi futhi ukuthi sikuthumele into yakho esikuthumela yona as long as ukwazi ukwenza more than 10 subscribers for Insizwe TV1 so bese sibonga thina njengensika sithi siyabonga kakhulu especially engize ngaso ilezi umbukelo Insizwe TV1 ngoDecember sakhipha i-combo yekuvika nokudonsa sasho sathi ngoJanuary siqala phansi senze omunye umsebenzi omusha kunodokotela ocelile ukuyithatha noma esazocela thina ukuthi ayithathe lesi special lesi esifuna ukusenzela Insizwe TV1 dokotela angeke ngimusho okwamanje kodwa engizokusho kuwena njengombukeleli Insizwe TV1 lindela ngithinte kule nombolo ulindele ukuthi kuzophuma iupdate entsha ethi udokotela usibanibani wenza specially semali engaka nini udinga abantu abangaka cause lesi specially soba limited cause siyakhumbula sathi ngoba kusakhona abantu abasala especially abase Cape Town kwi-combo sagcina sithe bafanele ifike kubona ngezimo zexaxakaze transfera izinto to Cape Town asikokwazi ukubalethela kodwa ngesimo sokuthi le combo izoba nkulu noma lesi special sizodinga abantu inesibalo sabantu abadingekalayo abantu abasheshe ebhalise umuntu akusona ngeke ngisho ukuthi sizokwenzani angeke ngisho ukuthi uzoba uDr bani osenzayo kodwa lindele ukuthi udokotela owake wathi yena akaze enze lutho wathi futhi angifuni ukusho igama kodwa sisazohlala phansi nodokotela othize simcele lesi special abantu ade bekhala ngaso cause abantu ni ade bekhala ngodokotela bathi yazi lo muntu lokwafika kwi channel asikaze simuzwe ethi okay sengizokwenza something manje ke sesilungisa leyo ndaba ukuthi kulo January or February kune special esokwenziwa Insizwe TV1 sihlangene nodokotela oyedwa abahlanganisiwe njengaleya combo ya December uyedwa ke le game kodwa into esiyidingayo into engiyilethe kunina inamba le engisebenza ngayo nale competition yabantu abayifunela ama airtime abayifunela ama voucher abayifunela ama gift lawo siwakhipha usubscribe abantu abawu10 kuphela usithumelele ku WhatsApp number wethu mawukuthi wena uthi ungenza more sesokwazi ukukhuluma ke nawe ukuthi wena yakhe igift ithini and siyayifuna ukuthi abantu bayibone if uthanda sizokuveza if ungathandi sizoyiveza itransfer yethu ukuthi kusikhombise ukuthi ukusebenzisana siyinsizwe TV1 nawe emlandeni kuyafuneka futhi fanele abantu bekubone kwenzeka kodwa le video inhloso yayo ukulindisa abantu ngithi khona special esizayo mawuzazi ukuthi wagejwa icombo ya December mongeke Cape Town wathi wena wagejwa icombo cause yase Cape Town isezi abantu basazoba bazoyireceive abantu base Cape Town icombo yabo wena othi mina yangigeja nasi special siyeza siza nodokotela esikhipha nje ingopheli ngisho isonto if ungekho mhlambe kulesi sonto siyakulo so behleli naye la e-studio sikhuluma nawo dokotela sizonilethela ke imangaliso azozenza kulesi special abantu abayithatha inombolo balindele ukuthi noma inini update ye special sizoyikhipha inombolo yami iyona le abantu abaye kodokotela bengasicelanga noma bengabuzanga advice ukuthi beyekubona ngiyaxolisa ngiyazama ukusiza but ngayisho lento ngathi mawubona umsebenzi kwiNsizwe TV1 ufuna ukuya kudokotela sithinte thina qala uthinte uNkosi wami ngade ukhulume naye ngalowo dokotela loyo
I know kunabantu abangithintayo njengamanje abakhuluma ngeinsebenzo ebengingekho beyozenza kanti thina savuma sathi sizoniphelezela mase nyakudokotela. So ngiyacela inombolo yenseso TV1 iyona lela iscreen njengamanje, ithatheni nisebenzise, niyangi WhatsApp, niyangifonela, ning video call mawukuthi awuthembi ukuthi ukhuluma nami, ngoba inamba yokuqala sahekwa sihekhelwe yona lonto enjalo ukuthi odokotela noma ngithi udokotela thizeni owasebenzisa inombolo yami ukuthola amakhasimende ngangenamba yami. Ngaze ngayishintsha inamba ngayisho lento ku channel ngathi ngishintsha inamba ngesimo sokuhekwa, kodwa manje nayi inombolo ayithinteki la ngeke ihekheke le. Kodwa abantu abangithinte kuye mawungakholwa ukuthi ukhuluma nami ngoFacebook, ngoWhatsApp, ungenzele ivideo call ngikhulume nawe ngikuchazele ngodokotela esinabo ongaya kubona mawufuna lo msebenzi oyifunayo. Kodwa le nombolo nje angisho ukuthi okwamanje isebenza kulento engiyifunayo ukuthi senze competition ngayo, abantu besubscribe omngane wabo, share to friends, share kubantu bani bekunikeze i-screenshot back mase uyasithumelela thina. Mawuthumelele mina lezo i-screenshot zawu10 enambeni yakho sikufala R100 airtime. Mawuthi ufuna i-voucher sikufala R100 voucher. Mayingaphezulu into yakho soba nezipho esikwazi ukuthumela zona ifike eqathatha la ukhona nje ukuthi useGoli, nje ukuthi useMpumalanga, nje ukuthi ukuphi kuphi. Abantu abasanenkinga yokuthumeleka izinto zabo abantu abase Cape Town, siyayilungisa indaba se Cape Town, ingakho ngithi kulesi special esizosenza mawukuthi mhlawumbe kukhona onamandla ke sengafike ekwenze kokubili noma ifike ngosuku lespecial ethola ikhombo yakhe ya December ephinde futhi eqhubeke nespecial. Kodwa umuntu ose Cape Town akalindele ukuthi izinto zakhe ziyeza. Lesi special esizosenza esika February, sika January no February, udokotela sizom-announce esizosenza naye noma ozosenza yena cause na siceliwe ukuyocela kuye ukuthi udokotela ade bantu bekufuna ukusebenza nawe, uhlezi uhula ku channel, uhlezi uxoxa, kodwa asikaze sizwe kuthiwa udokotela ubiza abantu bazosebenza kuyena. Siyomcela ngesimo sokuthi abantu bayaspressurize ngaye, bamcela, bamfuna, bamdinga. Lesi special sizosenzela lo dokotela akahlangene nabanye uyedwa, uzobe yedwa lesi special lesi. So mbukeli wenseso TV1, ngiyacela kakhulu mongo subscriber ukuze ukwazi ukuthola update masikhuluma, ukwazi ukuthola update mas-uploada, ukwazi ukuthola update especially esiza naso. Mawukuthi unabantu eduze kwakho abasebenza nawe, abakuphi kuphi, abasemsebenzini, abasekhaya, ngenela le competition ya R100 i-airtime noma i-voucher. Mawukuthi unamandla okudlula u100 lo noma udlula abantu abawu10, sizokunikeza isipho thina esikunikeza wena njengombukeli wenseso TV1. Lokhu kuzokwakho ukudlelwana obuhle phakathi kwethu babili ukuthi njengombukeli nehost noma njengombukeli nenkampani siyakwazi ukusebenzisana, siyakwazi ukuthi once in a while kube khona into esokwe siyikhipha kanje. Kusakuncane ke lokhu, sawukhipha okukhulu, sakayikhipha imoto, sakayikhipha mhlawumbe one room, sakayikhipha in ngoba inseso TV1 ikhula ngawe mbukeli and ngaphandle kwakho thina silutho. So ngiyacela kakhulu umbukeli wenseso TV1 ukuthi ke sibambisane le channel ukuthi siyenze ibe lento efanele ibe yiyona. Nathi sizobonga kuwe njengoba nawe ukwazi ukuthi uyosizakala kudokotela na ubuye ubonge kuthina. Into esizoyenza nje iyona leyo ukuthi siyacela sibambisane siyinseso TV1 nombukeli obuke TV. So inombolo le iyona nombolo yami. I know abantu basazongihlupha kakhulu and abanye bebengathanda ukuthi ngikwenze lokho, kodwa ngiyakwenza ngoba kuyasiphoqa ukuthi sikwazi ukuxhumana thina nawe njengombukeli nenseso TV1. So mbukeli kuze special esikhulu kakhulu esizoqala nje kule nyanga, njoba kuphela inyanga nje kuFebruary nje lesi special esobe sisiphusha sadokotela oyedwa, asisahlanganisiwe nodokotela abahlukahlukene njengekhombo. Mase ukuthi abantu abase Cape Town ngiyacela besibekezelele siyayilungisa indaba ukuthi sibathumele ama package abo a December. Kodwa ke ngaphandle kuwo lokho ngiyacela mbukeli subscriber, ushare, udlale competition, sikuphe i-voucher yakho, sikuphe i-airtime yakho. Kodwa mawukuthi futhi ungawuna ngaphezulu kwalokho thina soloko esibonga kanjalo. Kodwa umbukeli wenseso TV1
uzoyibona i-competition idlala phambi kwakhe, ngoba sizokwenza sure ukuthi siyayiveza lento ebantwini ukuthi nami ngiyathanda ukuthi nawe ube right njengoba nawe ungibuka ungisupporta futhi njengeviewer yeNtseswe TV1. So mbukelo weNtseswe TV1 until ivideo elandelayo, ngiyacela umuntu ozokhala ngodokotela ngicela sixoxe kahle, ngoba if ngangingekho uyakuyena ngiyacela ukuthi sibonisane ukuze nami ngikwazi ukuba nenhliziyo yokusiza. Siyabonga kakhulu mbukeli, ngaphandle kwakho asilutho. Amen.